Isilo Zwelithini kaBhekuzulu saba ingonyama isishiyagalombili ukugcotshwa nakuba wagcotshwa umbuso wabelungu ngonyaka u1971. Eminyakeni eyikhulu ngaphambi kwalokho amangisi ayihlakaze umbuso wamaZulu empini yasondini ngonyaka u1879. Uyise wesilo Zwelithini uBhekuzulu kaSolomoni wabusa iminyaka engama-20. Ugogo Ntombenhle Ntshangase wakwaNongoma uthi yakhumbula kutshalwa isilo uBhekuzulu nokuthi ngemuva kweminyaka emithathu ngonyaka u1971 wathamela umcimbi wokugcotshwa kwesilo uZwelithini owasingathwa enkundleni ngakwakhetho omthandayo. Kwakumnandi kodwa manje futhi singakabi yona lezi zinto bezayitshakadulo ngisho ukuthi sasithithibele sazathi sazi ekhaya kwakuthiwa umuntu okholwayo inkonzo imamlo esenkonzweni akavunuli kahambe izinto ekanje kodwa nje saya ngokuthunywa abantu abadala. Ebaqulusini umnumzane Bongani Somvumase Khumalo oneminyaka engu-80 wayengomunye abangu-30,000 ukuthamela ukugcotshwa kwesilo omdlokombane eyibutho. Hayi yayinkulu kakhulu injabulo futhi kwehla konke kwakohloka njengamazolo okwangathi kwakade kunomsindo. Uhulumeni uthi ulindele abantu ababalela ku-60,000 okubalwa yikhulu zakwamanye amazwe ezothamela umcimbi wokugcotshwa kwesilo endlulamithi yamakhosi inkosi Zulu eMoses Mabhida Stadium. Ey'ndabeni ze-SABC nginguVusi Khumalo kwaNongoma.